Umam G onibingelelayo. Namhlanje ke sizofunda nebanga lokuqala ugrade 1. Sizofunda izinhlamvu. Siyazazi izinhlamvu bangani bami? Sizofunda izinhlamvu bese sisebenzisa izinhlamvu ukwakha amagama. Sondelani ke nizolalela izifundo ngomam G. Uhlamvu lokuqala olunkamisa u-A, B, D, E, F. Asiphinde bangani bami. A, B, D, E, F. Ake sibuke ukuthi amagama siwakha kanjani esuselwa ezinhlamvini. Right? A, B, A. Ake sibone ukuthi leli gama eliphuma ngo A, B, A. A, B, A. Ake silifundeni ke leli gama bangani bami. Aba. Niyabona? Kuma igama elitheni? Aba. Igama lesibili ke. Niyafisa ukwazi igama lesibili? Lithi E, B, A. E, B, A. Singalifunda leli gama. Lithini bangani bami? Ceba. Igama lesithathu. D, A, D, A. Ake silibhaleke. D, A, D, A. Listen leli gama bangani bami. Lisi da. Da. Isini? Da. Da. Igama lesine. D, E, D, A. D, E, D, A. Listen leli gama bangani bami. Khona ungangifundela leli gama? Yebo, lithi de, da. Right? Igama lesihlanu. Igama lesihlanu sizothi A, B, A. Ha? Ake sibone ukuthi leli gama. A, B, A. Ake sifundeni ke ukuthi lithini leli gama lesihlanu? A, B. Igama lesithupha. Niyafisa ukulazi igama lesithupha? Okay. A, A. Khona ungangitshela ukuthi leli gama lithi fa. Okay? Igama lokugcina ngci elesikhombisa igama esilibiza njalo emakhaya. Siyalimemeza leli gama lithini? B, A, B, A. Ubani ungangitshela ukuthi leli gama? B, A, B, A. Wow, igama lisi baba. Okay, ake siwafundeni wonke ke amagama ethu anamhlanje. Aba, ceba, dada, deda, caba, faca, baba. Ngiyabonga kakhulu ke bangani bami ukuthi nisethamele lesi sifundo. Nangokuzayo futhi uMam G uzoqhubeka futhi nezifundo namagama